Mayibuye emsebenzini njengoba deshile ukuthi uzophuma athi emsebenzini mayifika nangempela mayingena endlini lukhona uvalo lomshayo ukuthi la ikhona into eyenzakalayo uthi wathi mayingena ekamelweni nangempela bamfica unkosikazi wakhe elele nendoda embhedeni wakhe emzini wakhe kodwa wakhetha ungayikhulumi lento wakhetha ukuthi angayikhulumi mhlawumbe nanomndeni ongaba noma bangani ukuthi bafethu ngenenkinga kanje wakhetha nje ukuyithulela okuvela nje ukuthi wayemshaya ngosozo oluncane ukuthi ngoba uthi umuntu ehleze ephethe nesikhali isibhamu kodwa wakhetha ukuthi ehlisa umoya angayikhulumi lento nje ayizibe kanjalo kwaze kwafika egcina ekutheni unkosikazi egcine eyibulala kodwa siyathola ukuthi unkosikazi wayifuna ukuyikhuluma lento ongabe uxolisa nokuthi ke kudlule njengoba u-Anonymous eshilo ukuthi bezikhona inkinga beyivela beyixazulula kudlule so nala ngokubeka la ku-Anonymous ukuthi unkosikazi wayifisa lento ukuthi ayikhulume uqhubeka impilo kodwa ubhuti ke kwabo ukuthi ke futhi wayingathandi noma wayezibuhlungu wagcine ekhethi bengayikhulumi nje straight kwaze kwafika kutheni usisi kuphetha ngokuthi agcine eyibulala okubhlungu ukuthi uyibulala nje unezingane naye ubhuti lo la bahlala bonke egcekeni elilodwa ngasho ukuthi banomuzi nje ungabe uthi umndeni omkhulu diye mabona kude ngiyabingelela kuwena Lungelo Zulu nababukeli bakho ngicela ukuba Anonymous Besilo igama lami uLungelo kaZulu ubukele iSouth Africa TV uhlelo iDM mabona kude la sibhalelwa abantu besitshela ngeenkinga zabo besitshela nangezinto ababhekana nazo la basibhalela ngoba bafuna ixazululo zokuthi bengenza kanjani uthatha izinqumo kwizinkinga ababhekene nazo kuze la manje nje thina njengeDM mabona kude siyakwazi ukuthi udaba umuntu asitshele silithathe njengoba lunjalo ebese sinikeza nomlaleli osekhaya ukuthi naye kuthini ukuphala kwakhe nabantu abazobhekana nezinto lezi ezifana nayo Anonymous wethu osuke sibhalelile ukuthi ke engabe ungenza njani ukuze uma nawe usubhekana lenkinga ningathathi izinqumo ezingekho relevant kwizinto esuke nibhekene nazo kodwa anibe nezinqumo ezizosiza nina kusasa kanye nemndenini la njenga namhlanje ukhona futhi osibhalelile ukhumbula ukuthi nawe futhi uma ufuna ukusibhalela ungasithola ku 0729760284 kanti futhi nami ngikhona ku Facebook uLungelo Zulu ungaphinda ubhalele nepage lethu iSouth Africa TV asizwe kudala namhlanje ukuthi luthini diye mabona kude ngiyabingelela kuwena Lungelo Zulu nababukeli bakho ngicela ukuba Anonymous ngubhuti nje osekhulile impela ngokuzalwa nokuhlala ngila endaweni yaseMtuba kwaMsana ngilobolile ngaqeda ngaganwa ngihlala emzini wami nomama wezingane zami unguyena engamlobola sihlala nezingane eziwu4 abafana ababili amantombazana ababili uqala umfana omdala alandula amantombazana ababili bese kugcina umfana izingane zami azikho ke ndala kakhulu ngoba lokho kuqala uneminyaka o17 kulonyaka ngisebenza kwenye izinkampani ezikhona le ndaweni yaseMtuba ngingena njalo ekseni ngibuye entambama sekuqala ukuhwalala sengineminyaka ngisebenzela le nkampani ngoba nonkosikazi wami ngamlobola ngayo imali engithola kule nkampani sengineminyaka cishe ngaphezulu kwe10 ngihlala nonkosikazi wami kungekho olube engiqaphelayo mhlawumbe engathi uyakwenza futhi noma zikhona izinkinga siyakwazi ukusheshsha sidlule kuzo siqhubeke nempilo sihlala nezingane zethu kamnandi sijabule ezumndeni ngiyaqinisekisa kakhulu ukuthi isikhathi sami ngisichitha nomndeni wami njengoba noma sidla ngiyengithanda ukuthi sidle etafuleni sonke sixoxe ngokwenzekile osukwini nokubuza nje impilo kubantwana bami ukuthi baqhubha kanjani esikoleni mabona kude inkinga iqalela ngelinye ilanga sisheshe sakhishwa emsebenzini ngoba sesizokwenza ngosuku sesizokwenza ngalolu suku sekusheshe kwaphela asihlalanga kakhulu ngoba saqala ngo7 ukusebenza kodwa kwasha u10 sesiqedile sebe sesigoduka saye emakhaya ngisho ngoba u12 wangishela sengisendlini ngafica futhi ke la unkosikazi wami ekhona endlini ngoba nginokhiye wami ukuvula isicabheni ngike ngifike ngivula isicabha mangizwe ukuthi asivuleke bese ngifaka wami ukhiye ngivula ngikutshela ukuthi ngalelo la ngathi mangena endlini kwaba khona into engayiqondi kahle uyabona mawuzo ukuthi la kukhona umuntu okade ekhona futhi akude ephumile usanda nokuphuma nje ngibe nalokho okuxakeka nje ukuthi la kahle kwenzakalani ngibe sengimemeza unkosikazi wami uMancumane indlela aqhamuka ngayo yakhombisa ukuthi waba nemibuzo eminingi ukuthi hawu baba usubuyile emsebenzini wayosheshe waphuma namhlanje kanti kade yini ungenile la endlini ngixaka ukuthi hawu watatazela kangaka unkosikazi sekukhona yini okonakele yini ngabe ngimthusele yini na hayi ngidlulise lokho kodwa ingasuki lento kodwa igcine ngidlulisa kanjalo ebese kuhambeni kwezinsuku njalo mangimfonela unkosikazi wami ongaba ngesikhathi sekhefe emsebenzini bese ngiba nokungamtholi ocingweni isikhathi esiningana impela mangimbuza ubeyakhala ngokuthi ubengayizwa ibikude naye ngoba ubesuke esebenza hayi ngikuvumeke lokho ngoba ingekho into engizoyisho kodwa ibikhona into engenza ngibe nokusolo ukuthi khona ukushaya amanzi la
ngibe sengiba nokuqhathanisa izinto mayelana nengimfica noma mengisheshe ngaphuma emsebenzini ngibe nento ethi ngabe unkosikazi wami useyangiphingela na, usefaka indoda la emzini wami mangekho ngiye emsebenzini. Kodwa ngibuye ngokuphikisa lowo mqondo. Kodwa lento ibihlale ingidla kakhulu ngoba ubese kabe nokungibuza ukuthi ngizophuma ngubani namhlanje emsebenzini. Kodwa ngingakaze ngizwe nje ebuza izingane futhi noma mengibuza ngingasizwa kahle isizathu ukuthi ungibuzelani umbuzo kanje. Bese kuthi ngelinye kwakufanele ngingayi ngale emsebenzini kube usuku lami lokuphumula nje. Ngathatha isinqumo sokuthi namhlanje ngizovuka kahle nje ekseni ngigeze ngigqoke ngemsebenzini njengenjwayelo. Kodwa ngizofika khona ngizovele ngihlale kancane edilobheni bese ngibuyele ekhaya. Inhloso yami kwakuthola ukuthi ingempela unkosikazi wami ngabe uyangijolela na. Hayi nangempela ngivuka ngalelo langa ngihambe ngivalelise nakuyingane. Ngifike nje ngizizulisa isikhathi esincane edolobheni ngoba ngicabanga ukuthi u10 washaya sengingena esicabheni. Hayi nangempela ngenze njengenjwayelo ngifike ngivula isicabha ngingene endlini. Mangena ngingamemezi namhlanje kodwa ngivele ngingene nje ebese ngibeka iskhaftini phezulu kwetafula ngoba nginovalo ukuthi ngabe kukhona yini engizokubona namhlanje. Ngaleso sikhathi ngiphethe isibhamu sami angihlukani ngevele nesibhamu ngoba esomthetho isikhathi esiningi nje ngiyangisiphatha impela nasemsebenzini abanankinga naso ngoba vele umuntu uhlale esebenzela ngaphandle ehamba emgaqweni kodwa sona ngangisithengela ukuzivikela nje ebafane nasekuqiniseni umuzi wami ukuthi makukhona okungivelelayo ngikwazi ukudonsa isikhala. Ngiqhubeke ngidlule ekamelweni mangena nje ekamelweni lethu nonkosikazi wami engakufika ngaphakathi kunzima kakhulu. Ngafika unkosikazi wami elele nenye indoda ekamelweni lami embhedeni wami owathengwa ngemali yami engayisebenzela kanzima. Kube khona into ethi angidonse isibhamu ngivele ngidubule kwasane ngivalele ngenhlamvu. Kodwa kwashesha kwaba nomqondo othi ungayenzi leyo nto nondaba. Vele kade wawusolela into ubone into obuvele usuyazi kodwa ubungakazi uyibone ngamehlo. Ngavele ngehlisa umoya ngavula odrop wami ngasithathela imali ebengikade ngishuthe kwesinye sezikhwama zami. Ngaphuma ngihamba ngabashiya kanjalo besamangela. Ngaleso sikhathi ngiyaduma ngiphithene ikhanda ngazi nokuthi ngenze njani ngoba nengozi ngacishe ngayenza emgaqweni izinto ezasidlala emqondweni. Ngasuka ngaya kwamanye wamashisa nyama ngafike ngazidlela inyama ngathenga nokokwehlisa. Ngicabanga ukuthi ngahlala khona cishe ngabuya ngo7 ebusuku sekumnyama. Mangifika endlini ngiphuzile abungeqanga kakhulu ngadlula ngabingelena nezingane zami njengenjayelo ngaziyela kulala. Hayi ngakusasa ngavuka ngaye emsebenzini kwakulihlanu ngasheshe ngaphuma ngafika kodwa nezingane sesibuyile esikoleni ngingene nje ngihlale phansi angikhulumisa umuntu ngisithulele nje sishaya isikhathi sokuza sihlale etafuleni nezingane noma naso futhi nomama ekhona kodwa ukuxoxisa akuvumi ngiphendula nje lokho abakubuzayo lapho unkosikazi wami nje uthula uthe du uyashalaza. Hayi sidleke siyolala masifike embhedeni athi uzama ukungixoxisa efuna ukucela uxolo ngivele ngemzibi nje ngizilalele. Zihambe insuku ngakhombisi kwizingane ukuthi ukhona ukuqhubeka phakathi kwami nonkosikazi kwami ngoba masidle etafuleni siyasixoxela nje anginankinga kodwa uma kukhuluma yena bengivele ngizithulele ngingaphenduli kakhulu kodwa makuxoxa izingane bengiyayi ngamukele lokho ezikushoyo ngiphinde ngizithulele futhi njengenjwayelo. Shuthi ngelinye ilanga mangifika ekamela navele asidele ngithi ngiyalala ngiyamziba angibhula ingubo kungicasule nalokho kodwa ngimziba ale ngithi ngiyayibusele ingubo aphinde futhi angibhula. Mangisuka athi ucela sikhulume ngalento eyenzakalele emasontweni adlule ngivele ngizenze umuntu ongazilutho nonganandaba nje naleyo nto. Ngivele ngithi hayi akakhululeke ngiyamxolela akekho ongawenza amaphutha. Ngiqhubeke ngizilalele ngingafuni ukuthi siyikhulume nje leyo ngoba ngangizovele ngicasuka kakhulu mhlambe ebese ngenza into bese ngiyaboshwa ngoba nomthetho uyabavuna kakhulu. Zihambe insuku abone ukuthi angifuni ukukhuluma ngalento. Asidela afune siyikhuluma etafuleni mase sidla nezingane angabe sasaba nandaba ukuthi kukhona izingane. Athi uyayiqala indaba ngivele ngimnqaka ekuqala ngisheshe ngidlulise lonto abone ukuthi ngiyamvala. Futhi sigcine singayikhulumanga ngingafuni ukuthi izingane zizwe lamanye lamangaka. Ngangifuna konke akwenzile kudle yena kungafaki izingane zami ngoba kwakuyophazamisa kakhulu even ekufundeni kwazi esikoleni. Ebese kuthi ngelinye ilanga mabona kude mangibuye emsebenzini ngiyaxakeka ngibona kugcwele nje egcikeni la kwami. Ngizibuza ukuthi engabe kwenzakaleni ke la. Mangithi ngiyangena ngibona kugcwele omakhelwane izingane ziyakhala. Ngiyibuza kwenzakalani la ekhaya. Bathi unkosikazi wami uzibulela uficwe izingane elele embhedeni engasaphefumula. Bathi kade bezama ukungifunela kodwa ifoni yami ibingabanjwa. Mangibheka ifoni yami kugcwele ama miss call ezinamba ezahlukene ngingabe ngisabuka nokuthi indaba ngovele kwakuvele kungasasizi ngalutho uma sekunje. Emqondweni wami kwafika kuqala ukuthi unkosikazi wami ugcine ezibulele ngenxa lesisenza asenza engamficele nendoda yami embhedeni wami. Ngakhetha ukufihla lokho ngangasitshela izingane ngoba ngangisabela ukuphazamiseka kwazo ngokomqondo. Ngamgcwaba kahle ngesizotha konke kwahamba kahle. Kodwa manje ngiye ngizibuza ukuthi ngathatha isinqumo esihle ngokuvele ngizithulele singakhulumi ngalento.
kube ngimshaya ngoswazi oluncane lokuthi ayimudle yena lento, ngoba futhi kube ngasebenzisa isikhala ngangizovele ngiboshe nje bese ngishiya izingane zami kanjalo. Noma kube sayikhuluma ngabe usaphila bese ngithi la mntwana ngizofunda kwabazophala ukuthi ngabe ngathatha isinqumo esihle noma cha kuko konke engakwenzayo. Babukele emakhaya, indaba yethu namhlanje isho kanjalo. Sizojoyina usisi uNokuthula la oqhamuka ngaphansi kweNokuthula Dumakude Foundation okuyena sokhuluma naye nozosikhanselisha mayelana ngalodaba nokuthi ke ezwe naye uanonymous wethu namhlanje ukuthi ikuphi okufanele kwenze noma ngabe kukhona yini mhlambe akwenza ngokungalungile kwinqumo zonke ayithatha. Babukele emakhaya njengoba deshilo ukuthi sizowamukela u6 Nokuthula oqhamuka ngaphansi kweNokuthula Dumakude Foundation. Lana ke iNokuthula Dumakude Foundation isiza kakhulu ke la ngama counseling futhi kuye enza ama motivation iphinde futhi abe iyona ke iauthor. Uyena ke sobheka lona ke udaba namhlanje kulona sebhale uanonymous wethu wanamhlanje. Sisinothula asikubingelela, cela ubingelele babukele emakhaya. Ngiyabingelela Lungelo, ngibingelela ababukeli beSelect Africa TV. Ngibingelela ke ababukeli bonke noanonymous wethu osibhalele namhlanje ku DM Abonakude. Sisinothula udaba lethu namhlanje lojule kakhulu futhi ake silibukele phansi. Abantu abaningi bayasaba ukukhuluma ngezinto ezikanje. La anonymous wethu usingambeka nje wayindoda eganiwe, singasho kanjalo indoda eganiwe lobole yaqeda yathatha umfazi yazohlala naye ekhaya nezingane. Uma sihleli naye la yasiba nezinto zokusola, yabona ukuthi uma usunokusola ukuthi uthi uma ingena endlini ukuthi angathi unkosikazi usethi maye emsebenzini asale afake indoda. Ubhuti la unokunothisa lezo zinto lezo kwaze kwagcina uthatha isinqumo sokuthi ufuna ukuyibonela kahle yena ngamehlo angagcini ngokusola. Yabona ukuthi agcine ngabe lento ayisolayo afuna ukuthi ayiprove ukuthi ngempela ngabe iqiniso yini. Uthi ngelinye ilanga ke kushuthi ngasho kweyilanga lokuthi off emsebenzini kodwa wakhetha ukuthi uzoya emsebenzini kodwa akazofika khona uzovuka nje kuseni njengenjwayelo ebese jike edrobheni ebese ephinde yabuya ekhaya ukuze uzoqala ikhathi ukuthi okay na kanjani vele ongenze ukuthi le ndoda isikhona la emzini wami. Nangempela uthi mayibuye emsebenzini njengoba deshilo ukuthi uzophuma nje emsebenzini mayifika nangempela mayingena endlini lukhona uvalo lomshayo ukuthi la ikhona into eyenzakalayo. Uthi wathi mayingena ekamelweni nangempela bamfica unkosikazi wakhe elele lendoda embhedeni wakhe emzini wakhe kodwa wakhetha ungayikhulumi lento. Wakhetha ukuthi angayikhulumi mhlawumbe nanomndeni ongaba noma bangani ukuthi bafethu ngenenkinga kanje wakhetha nje ukuyithulela okuvela nje ukuthi wayemshaya ngoswazi oluncane ukuthi ngoba uthi umuntu ehleze ephethe nesikhali isibhamu kodwa wakhetha ukuthi ehlisa umoya angayikhulumi lento nje ayizibe kanjalo kwaze kwafika egcina ekutheni unkosikazi egcine eyibulala. Kodwa siyathola ukuthi unkosikazi wayifuna ukuyikhuluma lento ongabe uxolisa nokuthi ke kudlule njengoba uanonymous eshilo ukuthi bezikhona inkinga beyivela beyixazulula kudlule. So nala ngokubeka la kuanonymous ukuthi unkosikazi wayifikisa lento ukuthi ayikhulume kuqhubeka impilo kodwa ubhuti ke kwaba ukuthi ke futhi wayingathandi noma wayezubhlungu wagcine ekhethi bengayikhulumi nje straight kwaze kwafika kutheni usisi kuphetha ngokuthi agcine eyibulala. Okubhlungu ukuthi uyibulala nje unezingane naye ubhuti lo la bahlala bonke egcikene elilodwa ngasho ukuthi banomuzi nje ungabuthi umndeni omkhulu. Kubhlungu uma sekukhona umuntu egcine eyibulele eshiye izingane nomndeni. La sikubizile njengoba sazi ukuthi uyakhanselisha umsebenzi uyakwazi ukwenza nokuthi ke into eziningi uyakwazi ukuyibona ukuthi iziphi inqumo mhlawumbe njengabantu siphila isibhekana uma sesibhekene nezinto ezifanele kanje senza njani. Mhlawumbe ngokuzwa ngoba ngichaza ukuthi ngokuzwa kwakho lolu daba lo anonymous ngabe wenza wathatha isinqumo esiright ukuthi angavumi ukuyikhuluma lento mase eyibonile nonkosikazi wakhe. Okokuqala nje ngizokuzwela kakhulu anonymous ngodaba osibhalele lona namhlanje olubhlungu kakhulu oluthinta nje imizwa kakhulu. Nawe ke lapha ekhaya mbukeli ungarelate kule story esisizwayo kunamhlanje. Okokuqala nje thina mhlambe ngizothi nje siyindle emnyama siba nento yokungakwazi ukuthi sibe nabantu mhlambe esiye sikhulumisane nabo esibathembayo ukubaqoqela izindaba zethu ekuphileni. Ngokubuka nje kwami mangabe umuntu fanele ube naye umuntu omthembayo. Ngabe kusemndenini ongakwazi ukuhamba uyoxoxa udaba lakho
ngabe mhlawumbe kusenkonzweni abanye abantu abakhonzayo uba naye umuntu mhlawumbe omthembile oyi-leader yenkonzo owupastor, kube khona futhi ezinye izinto-ke okuye kuthiwe-ke ila ama-group la bekhona behlala khona abantu mhlawumbe bahlala abantu besilisa behlangene beyoxoxa iy'ndaba zabo ezijulile akubizwa ukuthi ngama-support group. Izinto ey'balulekile-ke lezo engingaqala ngazo. Ngizophendula-ke umbuzo wakho ngithi i-silence treatment ayive ibuhlungu ngoba uyathola mangabe usaxoxa ukuthi into ubhuti ayiyenzile purposely ngoba engafuni ukulikhuluma and uyabona ukuthi nakuyena hayi ukuthi ubexolile. Yes, hayi ukuthi ubexolile kodwa nje he decided ukuthi abe ne-silence treatment. Into engizoyisho-ke ngizothi ukuthula into mayisanda kwenzeka it's very important. Kodwa kuhle uma kuwukuthi usayohlala phansi ucabanga ukuthi kambe udaba ngingalwenze njani. Kubuhlungu-ke manje ngoba sesikhuluma umonakalo usuwenzekile. Sesikhulumela nomunye umuntu nomunye olalele ngoba enye into ebuhlungu yenzakalela ukusiza omunye umuntu. Ukuthi wena-ke olalele namhlanje ungathathi i-decision ngaleso sikhathi. Uhamba uyohlala wedwa-ke mawumuntu mhlawumbe ongenayo abantu uqala ucabanga ukuthi kambe lolu daba ngingalwenze njani. Kunento okuthiwa-ke i-anger management. Usuke usehlisa i-anger-ke lapho usadila nama-emotions akho usakhuluma nawe uwedwa uyiphendula uyibuza kodwa fanele ufike esinqumeni sokuthi angibuyele emuva-ke manje ngiyofuna usizo ngoba even kuwukuthi ngiyeza ukuthi wewe umuntu onesibhamu, even kuwukuthi wathatha ama-decision wadubula vele kwakungeke kube right. Kwaku-right ukuthi athule kodwa-ke athule kwesikhashana emveni kwaloko bese funa usizo. Khona even abantu abalifundele okubizwa ngama-psychologists kunabantu ohlala kuba ama-counselors abenza i-counseling ohlala nayo uxoxa one-on-one nikwazi ukubonisana nomuntu nikwazi ukuyixoxa indaba niphume ne-solution ngoba indaba ebebuhlungu kodwa nje kubuhlungu ngoba isize yenzeka kwaze kwafika kule simo evele kusona manje. Okay, la Anonymous uke waqala wayibona wayisola lento ngaphambi ukuthi egcine seyibona eseze wathatha isinqumo ukuthi ufuna ukuyibona ngamehlo. Uma ngesikhathi eqala ukuyibona lento ngabe kwangeke kube yini isinqumo esihle ukuthi uma ukuthi nento angayiboni nje kahle endlini avela kuze unkosikazi kwenzakalani unkosikazi? Asifani ke singabantu. Abanye abantu bajumpa into conclusion umuntu engaqalanga wayofuna ithumba lento wayoliqhumisa ngoba nalapho ukube wayemane wakhuluma kanjalo engakabi sure kwakuzoba yenye into leyo. We understand ukuthi awukwazi uku-accuse umuntu ongakambambi. Yena wayithatha i-decision e-right ukuthi hayi angiqale ngimbambe ngenze sure ukuthi lento iyiyo ngempela yini. Kodwa-ke okubuhlungu after isiyenzekile akasakwazi futhi ukudila nayo isiyamudla ngoba naye believe you me namanje he still wounded. Umuntu osadinga ukuthi siqhubeke simsize sim-introduce kuma-support group sibheke ukuthi endaweni yasemcuba ngapha ama-support group akhona akwazi ukuthi ayokwazi ukuxoxa nabanye abantu because izimo ezifana nalezi ziyenzeka abantu besilisa abaningi siyabona ukuthi baphukela ngaphakathi because abanabo abantu ababatrustayo abazothembela kubona. Kubaluleke ngani ukukhuluma inkinga zenu uma ninobudlelwane ekamelweni? It's very important. It's very, very important. Ayikho into ehlula ukuthi abantu ababambisene kwezothando bazikhuluma izinto zabo. Bahlale bobabili bazikhuluma. Makabe umuntu ebona ukuthi akasakwazi ukuyibekezelela, you rather go unokuthi kuthiwa usophulisana nomphefumulo. Mangabe ubona ukuthi lento isinkulu kakhulu isiyangixaka, it's better ukuthi uhambe. Ngiyazi ukuthi izinto zobudlelwane zibuhlungu into ngeke ukwazi ukuthi manje uyikhathe kodwa nje kwesinye isikhathi kumnandi ngisho ukuthi ukusuke mhlawumbe uthi yazi ngisaya ekhaya for isikhathi esithile. Mangabe ukuthi umuntu oright mhlawumbe onazi imali ukuhambe even uphuma ke holiday ngisaphuma ukwazi ukuyocabanga kahle ube nabantu owaziyo ukuthi uyabathemba empilweni. It's very important. Imbukeli lapha ekhaya mhlawumbe nawe kungenzeka ukuthi unayo enye inkinga
noma ngabe kuthiwa uyarelate kulento esikhulumayo, kodwa kubalekile fanele iba nayo umuntu omthembayo. I know ukuthi kuzoba inkinga, abangani abasathembekile, uyamxoxela umngane lungemsamncane wena, but uyamxoxela umngane namhlanje umngane abukise ngawe, kodwa empilweni uba nawo umuntu omtrustayo. Akabe khona umuntu oyedwa wazi ukuthi uyazi makwenzeka into ngiyohamba ngiyekubani ngimxoxela ngiyamtrusta njengoba sikhulumile eqaleni. Mhlawumbe khona nombukele ekhaya okeba nenkinga kanje. La into engiyibukayo ukuthi ngifuna sibheke ubungozi bokungavumeli ukuthi nikhulume inkinga zenu ekamelweni. Bungakanani ubungozi ongabe semshadweni esothandweni ukuthi ningabi nesikhathi. Mhlawumbe njoba la u-anonymous wethu uyaveza ukuthi unkosikazi wakhe wayefuna ukukhuluma naye. Kodwa yena ubhuti uqobo wayengafuni. Bungakanani ubungozi bokungafuni ukuyinikeza isikhathi sokukhuluma amanenkinga ekamelweni. Kubaluleke kakhulu ukuthi mangabe uyabona nje kuma relationship kubantu ngiba counselishe, into ebalulekile kuma relationship i communication more than anything. Into engasakwazi ukukhulumeka kusuke sekunzima lapho, and i silence treatment iyabulala, ibuhlungu nhlangothi zombili, ibuhlungu kulo yenzayo, ibuhlungu kulo wenziwayo, ngoba nalo yenzayo kwayena kusuke kungemnandi mayenza. Akumnandi nakuyena, ubhlungu because uyafisa ukusho something. So ke engathi nje singakufunda lokho ukuthi thula okwesikhashana, kodwa iba nayo isolution yokuthi nixoxe into. Kubalekile ukucommunicate, nihambe niyekamereni nixoxe into, and yabona nje ngizoyisho lento ebalekile, i-forgiveness is very important. I know omunye umuntu uzobuza ukuthi ngingamxolela kanjani umuntu esephingile. Vele ngiyazi ukuthi ukuphinga kubhlungu, even eBhayibhelini the only sin evunyelwe ukuthi ungayenza i-divorce uma uphingile. uJesu wakuvumela lokho because wayazi ukuthi kunzima kanjani ubhlungu bomuntu ophingene. Mawubona ukuthi awusabekezeleli, just walk away. Iloko nje engingakusho, just walk away. Wenza izinto ezimbili, you forgive or you walk away. Along the way uzobuhamba ama counseling uze ugcine usoqolile. Ngiyabuza, ngifuna sibheke la usisi kuze angithi usisi kuze kufika la khona azafuna ukuthi boyikhulumela etafuleni uma sekuyisikhathi sokuthi sibe yadla. Kukhona nezingane ngoba uyabona ukuthi ubaba akafuni ukuthi sikhulumele ekamelweni. Kwakuyoba umqondo omuhle yini ukuthi usisi athathe indaba zabo sekamelweni bese ekhuluma la etafuleni phambi kwezingane. Siyaqonda ukuthi lento ikhulumisa ukuthi yena ngoba akasitholi sikhuluma nobaba ekamelweni ungcona ngivele nginike izingane azizwe. One, kwakuyoba umqondo omuhle ukuthi beyikhuluma phambi kwezingane. Kulimaza kangakanani uma izingane zizwe into engalungile yenzeke ekamelweni, mhlawumbe ongoba anonymous wethu uyasho ukuthi wena ubuka ukuthi kwakuzolimala imfundo yezingane mhlawumbe kuphazamisa komqondo. Ngabe kwakuba umqondo omuhle ukuthi indaba zabo zasekamelweni beyithathe bezoyikhuluma etafuleni bedla kukhona nezingane. Angizuba biased la mhlawumbe ngoba ngithi umuntu wesifazane, but ngiyamzwela kakhulu anonymous wethu, kubhlungu kakhulu okwenzeka. But okokuqala nje into mangabe kune silence treatment iyashayana, ibuhlungu. Uyayibona mangabe uyithatha uyifaka ezicathulweni zalo sisi, wayengasakwazi ukubekezela ngoba kusho ukuthi wayecela ukuthi baxoxe, ubhuti engekho ready ukuthi aqoxe. So uyayibona into mengasakwazi ukufihleka esefisa nje nanoma yini angayenza, of which it's very wrong ukukhuluma izinto phambi kwezingane. Ukuqala kwama broken families lawo, izingane zibona ubaba nomama bexabana, and kwakuyi sensitive issue ukuthi ungayiqoqa phakathi kwezingane. Into ephatha ukuthi umama uthithile i sensitive issue nje leyo, even kuyingxabano nje encane awukwazi ukuyiqoqa phakathi kwezingane. So noma uthi ubani olalele namhlanje obukele uyazi kufanele azi ukukhuluma noma yini, even ukukhuluma amagama aziswana, izingane ayazibamba and zikhula zine spiritual rejection, zikhule zinenzondo, zazi ukuthi obaba nomama bayaxabana, and izingane mangabe zibuka zibe neside elizolithatha
it's either bathatha iside kababa or bathatha iside likamama. Ingane sezikhulela ke manje ku broken family of which akuyona into right leyo ngoba ama family mangabe ehlukana iphinde futhi sikhulise am broken families it means society esiyakhayo sathi society ephukile kushuthi izwe lizophuka ngoba yonke into iqala ekhaya fanele kulungiswe qala amakhaya kwakhiwe ama altars asemakhaya kube ne peace hayi ukuthi azibe khona ingxabane ziba khona but ababe nendlela yokuthi bazixoxe aside izingane zingakwazi ukubona ukuze kuzoba neharmony ekhaya. Okay, ngizokubuza lo mbuzo umuntu wesifazane. Ngifuna ukubuka ukuthi ngabe kwakuba isinqumo esithi ukuthi bevele behlukane. Ngabe sifika ngala kuze kufike khona ukuthi kuphuma umphefumulo. Ubhuti wayebenza into eright yini ukuthi bevele nje befake ihlukaniso behlukane. Kwakuba isinqumo esihle yini fobona njengomndeni ngoba uyeza ukuthi sebephila isikhathi eside bendawonye. Kodwa lokho sekuqhumile futhi kuyamlimaza. Kwakuba isinqumo esihle yini ukuthi bevele behlukane kube ukuthi umunye uphuma ubhekale nomunye uphuma ubhekale ukuthi izingane bazoba ukuthi bamisa kanjani lapho. Othandweni kubhlungu ukubona abantu behlukana abathandanayo. Kodwa kunokuthi umuntu bahlukane ngokuthi omunye ashone ngenxa yesenzo. It's better abantu bahlukane kunokuthi omunye ashone. Mina I would say kwakungcono behambile behlukene ngoba ngabe uyaphila. I would say that ngikusho nje ngempela ngingananazi ukuthi ukuhlukana kwabantu akumnandi. Kodwa kunokuthi abantu bahlukane ngebhokisi ngenxa yeinkinga ezikhona. It's better ukuthi abantu bahambe separate ways. Ukuhlukana kwabo kwakungeke yini kulimaze ukukhula kwezingane. Siyaqonda mhlawumbe izingane bese ijwayele ukuhlala phakathi kwesandla sikababa nomama. Ukuhlukana kwabo kwakungeke yini ukulimaze ukukhula kwezingane. Ingane limala kanjani? Ngifuna sibheke naleyo ukuthi mhlawumbe ukuhlukana kwabo kwangeke kulimaze ukukhula kwezingane. Ikhula kanjani ingane? Ikhula nabazali, ihlala nalo. Kule situation ngoba sikhuluma ngomuntu ogcine sedlulile emhlabeni. Okay, yeah. Siconsidera lokho. Okay. Ukuthi ama families asuke ehleli kahle. Akukho mnandi ukuhlukana ngoba ku-end up even izingane kuba nomthelela kuzo ngoba zi-end up sezizohlala la zingakhulanga khona seziphila ngendlela ezingayi-understand kanti i-family right ngokukhulisa umama nobaba. Kodwa kule situation esibhekene nayo manje ngoba ize iyagcina kwi-tragedy la khona kuze kwahamba khona umuntu. I would say kwakungcono ukuthi abantu noma mhlambe kungcono ke ukuthi abantu bahlukane kunokuthi mhlawumbe umuntu azadlule emhlabeni. Uyayibona leyo nto leyo kungcono noma ngabe kuthiwa behlukene kodwa at least ngabe ngikhona mina mama nobaba ukhona. Mawufuna ukungibona uyangibona kubhlungu kunjalo sesihlele endaweni ezihlukene kodwa uyakwazi ukumbona uma wakho uyakwazi ukumbona ubaba wakho. Kule situation esikhuluma ngayo yes ngizothi kungcono ukuthi okungenani abantu bamane bahlukana kunokuthi abantu bagcine sekukhona ukuphumula umphefumulo. Okay. Uqala ukukhuluma ubeke into ethi umuntu kufuneke akhulume. Abakhulume ungabe umfundisi ngabe singasho mhlawumbe umngane wakho omthembile okwazi ukuxoxa naye. Yes. Okay, ake sithi nangu ubhuti wethu isinqumo sokuthi uzohlala mhlawumbe uzotshela umndeni noma uzotshela mhlawumbe umfundisi ababize bezohlala bephansi beyixoxe lento. Ngokubuka kwakho uyalibona uthando labo luqhubeka luba nesizotha luzinza luqhubeka kukhuluma umndeni uma sebeyikhulumile lento. Kuyasiza yini mhlawumbe ukuthi usizaphi ukuthi ubhuti siyambona yini mhlawumbe ubhuti eqhubeka emthemba unkosikazi wakhe uma sebekhulumile noma kwakuvele ngeke sawushintsha umqondo kabhuti lokho akubonile khona akubonile kwakuyowenzela umehluko ukuthi behlale phansi bekhulume. Ngithe mangikhuluma nawe lungelo nababukeli bonke basemakhaya ngakhuluma ngento okuthiwa i-forgiveness. Okay. I-forgiveness iyona ebaluleke more than anything. So umuntu nomuntu fanele abe naye altar la khona ekwazi ukuthi asubmit kuyo. Ukuxolela ikona okubalulekile. Ikona okwenza ukuthi i-relationship noma kade isibukeka seyiphela kangakanani. Umhlaba ungaka nje sinabo abantu ababanjwe bechitha
baqolelana sincerely baqhubeka bathandana although statistics sincane. Sinabo futhi abantu okuthe mabebambana bekade bephinga kwathi mangabe ixoxa indaba yabo most yabantu besilisa babantu abathi nje angeke ngize ngiphinde ugcina umshado uphelile totally. So sineyinhloko eziwu2 abantu kuya nomuntu osuke nimkhanselisha ngaleso sikhathi ukuthi yena umuntu okwaziyo ukuxola umuntu mhlambe sihlukeneke abanye abantu spiritually abanye abantu bakholelwa ukuthi umuntu manje ngibambile uphumile kuyena abanye bayokuthi uNkulunkulu ngiyamthanda lo nkosikazi ngangimthande ngimthanda uma bawabantwana bami ngicela Nkosi ungiphe uqolo ngoba iqolo lona libalulekile bese kancane it's a process. Yingakho kube mnandi ukuthi umuntu abe nama session akawahambayo lokuhlala naye nixoxa naye umuntu azaqole uyiprocess akuyona into eyenzeka overnight. Yingakho ukuthi ke enye ipart kusuke kudingeka ukuthi nayo ayizipruveke phela ukuthi lento engiyenzile it was a mistake. It takes isikhathi akuyona into eyenzeka overnight. You understand? Ithatha isikhathi idinga nje ukuthi uloku uyiwork out bese kuba both parties ngibonakala ukuthi lo obonakale esephutheni uzimisele kangakanani ukulungisa iphutha lakhe uzimisele kangakanani uziprove futhi kwipartner yakho ukuthi ngempela lento engiyenzile bengilingekile ayisekho. But futhi expect ipartner yakho ukuthi nje within a blink of an eye uzovuka nesisengixolele vele itrust wena vele usuyibreakile. So izothatha isikhathi kubekezeleleke lokho ukuthi ngoba wena ungathembekanga it takes ukuthi ke isibuyisele kuthina abantu besifazane baleka kokuthembeka. Wena kungathembekanga ke yenza sure ukuthi wena ke manje uyayinesa ke le relationship ngoba phela isuke kukhona la identeke khona ngoba even umuntu akaxolela but unento esuke identile okufanele wena uzipruveke manje kancane kancane izigcini lapheka then time kunesingisi esithi ke time will heal. Ngikuhamba kwesikhathi umuntu siyalapheka. Okay ngiyakuzwa sikunokuthula kodwa ke njengamanje siyaqonda ukuthi ubuntu usaphila. Yes unkosikazi engasekho kodwa ubuntu usaphila futhi usakhona and uyakuveza ukuthi izingane akakayitsheli ngoba njengamanje naye njengoba ebhala ufuna umqondo lezomqhubekisa ephambili ongaba ukuthi uyafisa ukutshela ingane kodwa mhlawumbe futhi unalokho sisibheka ukuthi ke inqumo manje kuyaphambili ungabe kubalekile yini ukuthi avele ayitshele ngoba ingane ngicabanga mhlawumbe nomndeni unembuzo ukuthi uma wahamba kanje indaba and yena uyazi futhi uyasola ukuthi yiyo lento eyamenza unkosikazi wakhe egcina edlule emhlabeni. Ngabe kubalekile ukuthi ayitshele ingane noma akahlale nje kanje konke kukanjena nje ku-right kanje iqhubeke impilo? I will say sizoqhubeka vele sikhulume naye u-anonymous wethu sizoqhubeka ahambe futhi ama-class ethu e-counseling sikwazi lokhu simlapha ngokwenqondo ngoba ukubalekile ukuthi aqala lapha-ke yena ngoba naye akakahili. Kuyabonakala ukuthi akakahili ngendlela okwenzeka ngayo usene-condemnation usenokuyisola yokuthi imini owenze nje. So lokho kubalekile umuntu adile naye qala abe ne-forgiveness yakhe umuntu qala ukuthi whatever decision eyenzeka azixolele yena. Uyayibona ukuthi wayeyi-victim kodwa manje futhi lapha sekuyena osele nalento. So-ke okwethu sizodila naye ukuthi akwazi ukulapheka emoyeni ngoba it's very important. Awukwazi ukuthi ulaphe izingane nawe ungakalapheki. Uyayibona? So-ke izingane zizoba naso isikhathi la zihlala khona phansi nobaba wazo uma ese-ready yena uyena kusafanele alapheke. Ngeke ngasho masekuqaleni ngathi sizobheka sinawo ama-support group indawo ngey'ndawo eThekwini eHluhluwe sizombhekela futhi ne-support group azokwazi ukuthi ahlale ezwe namanye amadoda ekhuluma ukuthi awunathi sike senzelelwa into ekanjeni nathi leyo nto imenza ukuthi naye avuleleke ngoba manje sesidila nawo anonymous manje ukuthi naye inhliziyo yakhe ifanele
aqhubeke phela nempilo, akufanele impilo iphelele kanjalo. So uzothola ama-support group esizomnika wona, then siphinde sibe nawo nama-sessions esizoba nayo manje one on one, agcine ekugcineni ekwazi uma esezixolele ahlale phansi nefamily. Kodwa yena uma esefisa akuyona into esizoyiphusha thina le. It can take a year, it can take 2 years, uya nomuntu ukuthi yena yini into ayifisayo bese ehlala nefamily yakhe exoxela ukuthi kwenzekani. Kodwa nje thina sizokusihamba ama-session naye, sihamba naye le journey sesibona ukuthi uba right spiritually. Okay, mhlawumbe kuzoba umbuzo wethu wokugcina. Mhlawumbe baningi amadoda noma ngithi abantu besilisa ababhekana nezinto ezikanje. Kwezinye izinto okuhlangabezana nazo kubantu ukukhulumisana nabo, mhlawumbe kuficana nezinto ezikanje. Uthini umbukeli njengamanje usekhaya ubukayo iDM Mabonakude oke wabhekana nale nkinga noma osazobhekana nale nkinga, sithini ixazululo zezinto ezifana nale? Njengoba kade ngisho nje babukeli beDM Mabonakude ukuthi okubalekile emhlabeni kubalekile ukuthi iba nayo umuntu omthembayo empilweni yakho. Akubona bonke abantu abangeke baze bathembeke. Fanele wazi ukuthi uma ekhona umuntu omthembayo uyakwazi ukuxoxa naye, uyakwazi ukuthi ube nelunga lebandla elibalekile obukela kulo, ukhona umuntu e-role model yakho okwazi ukubulela kuye. Fanele futhi nakuma-support group, fanele ukuthi sikhe i-medical help. Ubalulekile uye mangabe unama-problems uya ku-psychologist, mawubona ukuthi kuyaqhubeka lapho uya ku-psychiatrist. Kodwa nje fanele ube nako la usizakala khona, awukwazi ukuthi ube wedwa, ube i-orphan, ngoba lesikhathi uyi-orphan izinto ziyonakala. So okubalulekile nje yiloko engakusho, bese ngiyeke kubantu besifazane nami ngumuntu besifazane ukuthi nkosami siyasho ukuthi ake siziphatheni kahle because isizwe siyonakala because of us. Okubalulekile ukuthi siyiphathe kahle nama-relationship uNkulunkulu asuke sinike wona sikwazi ukuthembeka kuwona. Anonymous uyambona ukuthi besebenza so hard, besebenzela ifamily yakhe, namanje sekuyena usegcina sehluphekile. Siyakuzwela kakhulu, sinawe sizoqhubeka futhi sihambe le journey and engathi uNkulunkulu angafaka nje ukuqonda enhliziyweni yakho. Siyakuthanda kakhulu, siyabathanda kakhulu abalaleli beSelect Africa TV. Okay, ayimbukeli sesifike ngasemaphetheleni ohlelo lethu lwanamhlanje. Mokuthi ke nawe uyafisa ukuthi usibhalele unenkinga, uyafisa ukuyikhuluma lento, siyaqonda ukuthi abantu kuhamba kufike la khona besaba ukukhuluma khona nabantu, kodwa thina njengeDM Mabonakude sikwenza kube lula. Uyakwazi ukuyifihla igama lakho ebese uyasibhalela, uzofunda ama-comment, uzokwazi futhi ukuthi uzwe nokuphawula, uzwe nokuthula izinto azozisho, njengoba ubone ukuthi ukunikeza umqondo ozokwenza ukuthi izinqumo esizithathayo akube izinqumo engeke ishiya abantu. Kukhona abantu abakhalayo njengala Anonymous, uyabona ukuthi kugcine sekuphuma umphefumulo, kunezingane ezimdingayo isikhathi sikamama, seyikhula enganayo mama, kodwa kube kuthiwa yakwazi ukukhulumeka kusenesikhathi. Ngaba sifika ngala kulula kakhulu ke mafuna ukusibhalela, ikhona nje inamba zethu uzoyibona nje lapho ngasekhaya ziyahamba lapho, uzokwazi ukuthi ufunde zona ebese usibhalela phansi usichazela. Mawusibhalela kulula kakhulu, ngena nje bingelela ebese uyasibhalela kahle udaba lakho, sizokuphendula. Baningi abantu abasibhalelayo, hayi ngoba mhlawumbe kuzobe sengathi umuntu asibuyeli kena, kodwa ke sizokwazi ukuthi sifunde udaba lakho ebese siyakwazi ukuthi sikhulumisane nawe. Uma futhi ufuna ukuthi sizokwazi ukuthi sikufonele, thina okubalekile ekugcineni kuko konke into esenzayo ukuthi asithole ixazululo zale nkinga obhekene nayo, ngoba njengoba usibhalela sikhonela for ukusiza nini ukuthi akekho umuntu onganazi inkinga, ayikho imindeni enganazi inkinga, alukho uthando olungalazi inkinga, kodwa okubalekile sezikhona inkinga aqhamuka nezixazululo ukuthi kwalungiseka kanjani amaphutha asekhona. Mhlawumbe sisinothula nje sesivala, ngifuna sitshela ababukeli emakhaya ukuthi utholakala kuphi, imuphi futhi umsebenzi wenu eniwenzayo? Nokuthula Dumakude, ngiyatholakala lapha ey'nkundleni zokuxhumana. Nokuthula Dumakude TikTok @Nokuthula Dumakude futhi ke ngingayishiya inamba yami ngoba ziningi iy'nkinga abantu ababhekana nazo. Singafisa futhi ukuthi makukhona ufuna sikufone sixazulule kona, singakhona 079 720 7657. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga babukeli. Okay, siyabonga kakhulu sisinokuthula osinikeze khona namhlanje, kusilaphile nathi ngoba akusikhona ukuthi kwenzeka Anonymous nje
kungenzeka kwamina ngiphila kodwa kuyangifundisa ukuthi empilweni uthatha ziphi inqumo uhamba kanjani. So siyabonga kakhulu sophinde futhi sihlangane futhi ke ngokuzayo kuzoba intokozo kakhulu. Mbukele ekhaya le iSouth Africa TV uhlelo iDM Mabonakude. Sibhalele thina sobuyela kuwena. Isale kahle.